Siyanibingelela nonke abalaleli egameni leNkosi uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Izwi leNkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Izwi leNkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa njengamanje ufinyelela eqinisweni eliyindlela neqiniso nokuphila izwi leNkosi uJesu Kristu. Kulabo abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi, uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi kuba ubuthule kuzo zonke izindlebe eziyimisela ukuza ekulungeni nasekungcweleni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la uzokwazi ukuxhumana khona nathi ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo nathi njengoba konke esishunyayezwa khona sifundiswa khona sikuhlolisisa phansi ngemibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi leNkosi uJesu Kristu, ungakhohlwa ukusubscribe nokupressa i-notification button ukuze zonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela ebungcweleni nakwinhlanzeko. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu ukuze wonke umuntu ahlolisise le mfundiso asikuyifundisa ukube ngabe iyafakazelwa imibhalo engcwele njengakho konke esifundiswa khona sishunyayezwa khona ufakazelwa imibhalo engcwele nomoya engcwele uyafakaza kuwo wonke amabandla kaKristu Jesu ngembhalo engcwele. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasisonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ngowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyanibingelela bazalwane, yamukelana umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngezwi elingcwele nomfowethu uNkosifikile Hadebe ozobe sifundela namhlanje. Shishisani nithatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yobungcwele egameni leNkosi uJesu Kristu. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni leNkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yethu yokuphila. Leli yizwi leNkosi esilishumayelayo lapho khona sihamba sihlola imibhalo, sithole nezambulo ngomoya ingcwele egameni leNkosi uJesu Kristu, ngokuba wathi umduduzi uzakuza sikholele kulona lonke iqiniso. Namanje siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe asenzele wona ukuba sifinyelele eqinisweni lonke, simazi njengobunjalo bakhe efuna simazi ngale ndlela simazi ngayo. Noma-ke lisho iBhayibheli ukuthi njengamanje asiphelelisiwe, asikakofiki kukho konke, kepha siphelela kona konke ukuze mase sifika sipheleliswe njengokuba uNkulunkulu efuna sibe njalo. Lokho engikushoyo kuyachaza ukuthi sisabona kalififi, asikakobunge kuphelele. iBhayibheli liyasho ukuthi akekho umuntu ongabona uNkulunkulu aphile. So uma ngekho umuntu ongabona uNkulunkulu aphile, uyena ongaziveza. Asikhulumi ngamehlo enyama, sikhuluma ngokamoya. Ungambona ngokamoya, kepha ngokwenyama qha ngeke umbone. So uMoses azangaze ambone uNkulunkulu, wabona inkazimulo yakhe. uAbraham azangaze ambone uNkulunkulu, wabona inkazimulo yakhe.
abanye abaprofeti babona nabo ngokombono, babonanga uNkulunkulu inyameni, bambona ngokomoya. So ukuze sibone izinto zikamoya fanele sibe kamoya. Umusa wakhe nakhona ukuthi wena uthole ukubona yena. Njengoba suke vezwe ezincwadini uyakhuluma noIsaiah, uyakhuluma noSamuel, uyakhuluma noJeremiah, bese avele kuEzekiel, aphinde avele kuDaniel, aphinde futhi avele kuJohane kwincwadi yesambulo, lapho khona ebonakala khona isimo sakhe echazwa. So akubona bonke abambonayo, abanye uyakhuluma nabo izwi balizwe balenze, abanye uyazibonakalisa kubona kepha belele afike azambule kubona abavezela isimo sakhe. So ngaleyo ndlela ngizama ukuchaza ukuthi asikakofinyeleli kulesigaba sokuthi sithi sesiphelelisiwe, kepha njengoJesu naye avuka ekufeni wakhazimula uphelele, nathi siyakupheleliswa mase kuphele konke uma siyenza intando kaNkulunkulu kuze kube sekugcineni, ngokuba njengamanje sisabona kalififi. Isho njalo ngithi incwadi yaseKorinte sahluko 13 ilapho khona iveza khona lokho engikushoyo, ithi izilimu noprofeti hlala kuyona mfowethu. Incwadi yabaseKorinte bokuqala isahluko 13 ngizoqala kuverse 10. Yes sir. Kepha nxa sekufikile okupheleleyo, Mase kufikile okupheleleyo, lokho kuyingxenye kuyakukhawuka. So lokho njengamanje wasikhuluma ngezilimu siprofeta, sikwenza lokho ngamandla kamoya. So sisakwenza lokho ngale sabelo lesi nangale sikalo lesi asinike sona. Asikakofiki ekuphelelisweni kwakho konke. Konke kusenziwa ngengxenye, samele kugcwaliseke bese thini? Kepha nxa sekufikile okupheleleyo, lokho kuyingxenye kuyakukhawuka. Yes sir. Lapho ngumntwana ngakhulumisa okomntwana. So uyabona manje into ayichazayo ukuthi sifana nabantwana manje, and senza izinto uNkulunkulu asifundisa zona njengabantwana. Asikakokhulu sifinyele kulesigaba, yabo mesisake enyameni sifana nabantwana. Ingakho kuthiwa ke singabantwana bophezulu konke sisasenyameni. So sisakhuluma izinto zasenyameni, noma sizama esifaka umoya ukuthi sikhulume izinto zasezulwini kepha aziphelele ngokuba sisake enyameni. So njengamanje uthi umpostoli uPawulo njengoba esayingane esawumntwana wakhuluma njengengane. Lapho ngumntwana ngakhulumisa okomntwana. Yes. Ngaqondisa okomntwana. Yes. Ngazindlisa okomntwana. Ngacabangisa okomntwana. Kuthe sengiyindoda, kuthe sengimdala, ngayeka okobuntwana, ngaphuma ebuntwaneni, ngokuba manje sibona isibukweni kalufifi. So uthi wenza umfanekiso ukuthi kuyakhulwa emngcweleni. Uma sowukhule waphelela sekufika isikhathi sokuthi manje uze uNkulunkulu, ilapho khona sekuhlukana inyama nomphefumulo, lapho ungakogcwaliseki konke. Okwamanje uchaza ukuthi sisabona kalififi, asikakofinyeleli kulesigaba leso ukuthi sime phambi kaNkulunkulu sibone ubuso bakhe face to face. So manje sisabona ngokamoya, sisezwa izinto ngokamoya. Mase kufike isigaba lapho khona ke sizobe sesimile uNkulunkulu phambi kwakhe sesiphila naye. Okwangonaphakade kuzobe sekugcwaliseke konke ekumele kugcwaliseke kulesikhathi esisinikiwe. You understand? Go ahead. Ngokuba manje sibona isibukweni kalufifi. So akekho umuntu ongathela umoya ingcwele ukhuluma naye yonke into same time manje. uNkulunkulu uyazibonakalisa ngaleso sikhathi azibonakalise ngaso kuwena, akunike umyalezo noma akunike isibonakaliso. Hayi ukuthi wena njalo uzothi mohleli ukhuluma noNkulunkulu, uNkulunkulu ukhuluma nawe. Khona lento lekuthiwa ukulunga ngokweqile noma usungcwele ngokweqile. Leyo nto bazalwane iyasilimaza. Sifanele ukunderstanda imibhalo ukuze ekuhambeni kwethu bazalwane sibe nalento ekuthiwa ukuqonda lokho kuyintando kaNkulunkulu.
sibe nesambulo salokho kuyintando kaNkulunkulu ngokwezwi. Yabona izwi liyasigada ukuthi singachezuki kule ndlela le sibekelwe yona. Uma sizothatha izinto ezingekho ezwini siyalimala ukuba siphinda sesihosha imoya. Lapho sefakazela iBhayibheli uthi umoya ingcwele lapho kwincwadi yesibili kaTimotheo sahluko 4 ukhuluma ngento ezokwenzeka. Nakwincwadi futhi yaTimotheo sahluko 4 yokuqala sahluko 4 kusukela kuverse 1 kuya kuverse 3. Ngiqala nje kule yesibili. Ngifuna uverse 4 kusukela kuverse 1. Chapter 4. Yes. Incwadi yesibili kaTimotheo isahluko sesine ivesi lokuqala. Go ahead. Ngiyaqinisa phambi kaNkulunkulu noKristu Jesu oyakwahlulela abaphilayo nabafileyo nangokubonakala kwakhe nombuso wakhe. Ngithi so uma esebonakala ngokuza kwakhe nangombuso wakhe nangenkazimulo yakhe ilapho khona esebuya esezokwahlulela umhlaba wonke esezothatha ibandla lakhe. Ebandleni lakhe ufuna abantu ilalela ngifuna ungizwisise kahle. Ufuna abantu abazohamba ngezwi lakhe. Ubekile imbhalo ngezwi lakhe. Kuthiwa ukho nowodwa umbhalo okhona eBhayibhelini ngokuhlakanipha komuntu. Asikho futhi isiprofethi nesambulo esiqhamuke ngokuhlakanipha komuntu. Kepha bonke abantu ababebhala lembhalo babeholwa umoya oyingcwele. Akukho abakubhalile okuphikisana nezwi kaNkulunkulu. Kepha uma mina ngizoqhamuka nesambulo noma nombono ozophambana nentando kaNkulunkulu, mina ngenxa ungalazi iBhayibheli ngizolimala. And lento ngiyanikhuza kuyona bazalwane. Ngoba abaningi bayaphuma endleleni bayalimala, akulimali mina. Kulimala wena ngokuphuma. Sinikhuza lezinto lezokuthi yekani ukuhlala ka YouTube. Nibuke zonke izinhlobo zobufakazi ezingenawo uqiniseko ekubeni nisabantwana nisancela ubisi. Kulokho khona ukulimala ngoba manje nibuya seninemfutho wezinto enzizwe nabantu abahlangana noJesu kepha izinto abazikhulumayo ziphambene nezwi kaNkulunkulu. Amen. Banichithisa ukudla, baniyekisa ukudla, banenzisa zonke izinto lezi. Amen. Ezikhona eBhayibhelini ukuthola abantu bayofika bazonenzisa lezi zinto lezi. But nina nizwa iBhayibheli, nizwa abantu lijabulisa ubufakazi babantu. Mina nginankinga nobufakazi. Ngapha into engiyaziyo ukuthi akekho umuntu ongaqhamuka nobufakazi azofakaza akhuluma into ephambene neBhayibheli ngimvumele. Ngizomshaya ngale iBhayibheli aphinde khona le qhamuka khona. Amen. Manje siloko esikhuza nomoya. Igama lika Jesu Kristu liyahlambalazeka ngenxa yokungazi kwenu. Nithatha izimfundiso eziqhamuka kubantu. uJesu azange siyeke ukuye ukufunda amaBhayibheli mhlambe ngamaBhayibheli ethu. Angeke ngikwazi ukuphila ngobufakazi bomunye umuntu abanikwe kanye. Amen. Kukhona incwadi ekuyiyona ekhona okwaphakade eyabholwa abaprofeti nabapostoli ababenoJesu. Amen. Amen. So manje igama likaNkulunkulu seliyahlambalazeka ngoba senilunge kakhulu. Lithi iBhayibheli kwincwadi ngithi incwadi yaEcclesiastes noma umshumayeli. Lapho khona lithi do not be much over righteous. Ngathi ungalungi kakhulu. Ungabe sozenza ongcwele kakhulu. Futhi ungabe isoni uze ube isoni kuze kweqe. Alikhuthaza ukuthi ube isoni. Mase uyisoni lithi ungabiseqise ekubeni isoni kwakho. Kusho ukuthi ngamanye amazwi fanele ulungele izwi kaNkulunkulu. Njoba likhuza ukuthi ungabi ulunga kakhulu uzenza ngcwele ukulunga kwaNkulunkulu kukodwa. Ukulunga kwakho ngaphezulu kwalokho kwaNkulunkulu okwakho lokho. So lazinto ngizisho ngokuba manje abantu bayaphuma eBhayibhelini, niyaphuma futhi ningalazi iBhayibheli. Ngeke uze ube nomoya oyingcwele ungambulelwe. Ngeke uze into kumuntu kanye ka YouTube mase lonke uyithathe undize naye. Ngeke futhi uzothatha ivesi elilodwa noma amavesi amabili eBhayibhelini mase undiza nawe ukuthi umoya oyingcwele usuyamazi. Ingozi lezinto lezi enzenzayo zokuthi nina nijabuliswe izinto enzizwa ka YouTube. Angibona umuntu ukuthi ukukhombisa yonke into embhalweni. Manje nina nijabuliswa ukuthi nje uthe umuntu ukhulume noJesu noma umoya oyingcwele ukhulumile naye. Senithatha lezo zinto niyazithwala seniyawayeka amaBhayibheli eni. Nihleli kwi-internet uthenga idatha noma une-Wi-Fi uhlelele nje ukuthi uhlezi ukubheka ubufakazi.
noma sewuduka ngobufakazi ngenxa yokuba ivila lokufunda iBhayibheli noma lokufundiswa ngeBhayibheli ugcina sobambelele kulobufakazi balabantu bese uyalahleka bese wena ubona ukuthi labantu ba right iBhayibheli alisekho isidingo salo bese emva kwalokho uzithole soxabana nabantu uzithole sowuthukeka sengasathukeki wena wedwa sekuthukeka nevangeli ngenxa yokuthi iBhayibheli awulazi iBhayibheli mawuthi uyabhekisisa lifundisa emabandleni kaNkulunkulu. Amen. So lento yaka YouTube ayisafundisa emabandleni. Sekwabantu abazifunela udumo ngokwabo. Ngenxa yokuthi nina niswele ulwazi. Yabona ulwazi uluswele uma ukuthi awulazi iBhayibheli. Angikhathali ukuthi ngabe umkhonze kangakanani uNkulunkulu. Ngeke umkhonze uNkulunkulu ungalazi izwi lakhe ungaphelele ezwini lakhe. Kumnandi ukuhlala ezweni laNkulunkulu lokudlinza ngalo noma umuntu aqhamuka ethi uzokurobha uyokhumbula ukuthi ke bakhona abaprofeti bamanga eBhayibhelini. Amen. Ongiphe le ncwadi le. Incwadi kaTimothy, incwadi yesibili kaTimothy isahluko sesine ivesi lokuqala. Ngiyaqinisa phambi kaNkulunkulu noKristu Jesu uyakwahlulela abaphilayo nabafileyo nangokubonakala kwakhe nombuso wakhe ngithi shumayela izwi uqinise noma kuyisikhathi noma kungesiso sola ukhuze uyale ngakho konke ukubekezela nokufundisa. Yayibona into le ike eBhayibhelini uma ngizokhuluma into ngiyoba ngimla lento ngiyayiposta ka YouTube but kufanele ngihambe eBhayibhelini yonke into engizoyikhuluma njalo uma ngikhuluma nawe kufanele ngithi Nkosi vula incwadi ethize khona izokutshela ukuthi le ncwadi ithi angisole lo moya lo osungena abantu abaningi sola ithi angibasola abantu ukhuze ngiyakhuza ngalo futhi iBhayibheli uyale ngakho konke ngiyale futhi ngakho konke ukubekezela. Yabona ke akulula ngimtshele mina ukushumayela ningathi umuntu emlani bona ukuthi yonke into yakhe ihamba kahle kufanele kube nomoya wokubekezela kufanele ukukhulekele umoya wokubekezela ukuba mase ungasakwazi ukubekezela uzofoka ufisa abantu uzoziba abantu uzozitshela ukuthi ungcono kunabanye abantu ngenxa ukuthi wena awufuni ukwenza uNkulunkulu uyabekezela unomusa unothando umusa wakhe futhi ke waphakade nami ke njengomuntu oshumelayo umsebenzi wami lo angidube kepha ngiloke ngibekele sele ukuthi lithi iBhayibheli. So uma ke iBhayibheli lisho kanje liphinde futhi lithi kwincwadi kaThithu lisavuna lokho engikushoyo incwadi kaThithu incwadi yokuqala kaThithu isahluko hayi Timotheo incwadi kaThithu yebo emva kwayo incwadi yesibili yaTimotheo incwadi yaThithu isahluko 2 incwadi kaThithu isahluko sesibili no isahluko 2 isahluko 3 kusukela from verse 11 isahluko sesithathu ivesi le-11. Yes sir. Wazi ukuthi umuntu onezifundiso ezidukusayo. Yes. Ezelulekwe kanye nakabili. Umuntu onezimfundiso ezidukisayo eselulekwe kanye nakabili. Uma ngikululeka kokuqala nokwesibili male lo muntu ufanele ngimyeke so kumele ukuthi angeke ngize ngilandele abantu ngimncengele ukuthi hayi woze emngcweleni ungahambi ayilalela uma ngikukhuza ungakhuzeki uma ngikuyala ungayaleki uma ngikusola ungasoleki male bese kukabili kwesithathu kufanele ngikwale wazi ukuthi onjalo uphambukile bese uphambukile awuwona umthwalo wami ngokuba wena usuzinikelile uyona usuzinikelile kulomoya wokufuna ukuhamba ngezinkanuko zabantu hayi ngeBhayibheli ezahlulela yena wena ke manje uzilahlayo you understand so iBhayibheli kufanele ngikhuze kokuqala kwesibili kwesithathu ngikwale ngiyakuyeka angeke ngithi ngizoxosha noma yabona njengoba sikhona le groupini sine group uma ungezwa okokuqala kwesibili kufanele ngikhiphe egroupini uma uzokhuzwa unyonyobela abazalwane wenza izinto ezingaqondakali okokuqala ngizokhuza kwesibili ngizokhuza kwesithathu ngizokhipha egroupini ngoba manje akufanele sigcine lo moya phakathi kwethu ngoba lo moya uzokhula wandisa amanye amazambane abona so naye ngendaba lapha kwincwadi yaTimotheo isahluko incwadi yokuqala kaTimotheo sahluko 5 manje asesiqala lapha kuverse
Sike siqale verse 12. Incwadi yokuqala kaTimotheyu sahluko sesihlanu ivesi le12. Yes sir. Banokulahlwa Banokulahlwa ngokuba bechithile ukukholwa kwabo ngokuba kokuqala. sebelahlile ukholo lwabo lokuqala. Futhi ke bafunda nokuvilapha. Bafunde nokuvilapha. Bezula izindlu ngezindlu. Behamba izindlu nezindlu. Khulunywa ngabantu besifazana abangabefelokazi efenga bayagana. Kepha manje bahambe bengena imizi yabantu. Bengasafuni ukuhlala usindiswe nasemfundiswe nokukhonza uNkulunkulu ngezinhliziyo zabo. So labo bafanele kufanele ukuthi incwadi. Futhi ke bafunda nokuvilapha. Bafunda ukuvilapha. Bezula izindlu ngezindlu. Yes sir. Bengavilaphi kuphela. Kepha behleba. Nokuhleba yabona uma umzalwane kufanele ubhasobhe ukhuluma into ngomunye umuntu embi noma ukhulume ngomunye umuntu usizakale wena uyahleba uma wenze njalo. Uma ukuthi umzalwane unezinyawo ezinukayo ngenza isibonelo noma unebhlukwe elijabukile noma akanakudla noma khona into emenza asoleke noma angayinakile, wena sika isidingo sokuthi ugijime uyotshela omunye umzalwane ukuthi umonile ubani izicathulo zakhe ave hlupheka, wena ukhohlakele, wena uyisonakala. Umzalwane akahlebi. Umzalwane izinto uyazikhuluma, uyalungisa lebona khona mekuthi unamandla, mekuthi uyafuna ukusiza angacelela omunye umuntu usizo meyikhona indlela. Kepha umzalwane ngeke uzuthi ke umonile ubani ave ngaqami, yazi ubani akagezi unuka amakhwapha, wena awukhombisi ukulunga. Mozokhuluma into ngomzalwane engekho, yabona umzalwane bezofika kuwena athi uyambona nje ungosiki, umbona indlela akhuluma ngayo ufuna ukusiphatha noma akafuna ukutshelwa. Yabona umoya lo ufakayo iwona lo moya okuhleba lowo. Meke wavuma ukuthi yazi ngeke ngimbone sebehlangene ngalowo moya usuyababusa lowo moya. So sekuphelile ngabo okholweni, because basalandeli manje umoya ingcwele. Sebelandela lo moya umoya kaSathane, ngakuthi uSathane ungumhlebi. So iBhayibheli lithi bayahleba sebehamba bayokhuluma izindaba ezingahlala. Minjani mengahlakene nawe iyeke ungayikhulumi noma kuthiwa uchisa kanjani. Lithi iBhayibheli kwenye incwadi uma uthi unendaba thula naye ungayithi vu ngeke iziqhumise. Bengavilaphi kuphela Ningagcwali ukuvila kepha behleba. kepha ke bagcwele manje nokuhleba. Bezigaxa ngokungekwabo. Yezwa indaba bazigaxa ngokwabo, Bekhuluma okungafanele. bekhuluma izinto ezingafanele. Uma umzalwane ningakhulumi ngezwi kaNkulunkulu noma umzalwane ningakhulumi ngomkhuleko nangezinye izinto eziphathelene nokungcwele, ningakhulumi ngamagama abantu. Phumani emagameni abantu. Ngakho ke ngithanda ukuba abafelokazi abasha bagane. Abafelokazi abasha mabagane, Bazale abantwana. bazala abantwana, Baphathe indlu bese yabo. bephatha indlu yabo. Bangasiniki isitha ithuba lokuthuka. Ngoba ngalesikhathi ayibona indaba yokungena kwesitha. Isitha sithuka abantu noma kuthukeka ivangeli ngenxa yabantu asebeyekile indlela yokungcwele, bagijimela izinto zenkanuko nobusha. You understand? Njengomuntu kade eshadile washonelwa indoda, usebonakala ezimotweni ezahlukahlukene zamanye amadoda, usehamba ngokwenkanuko akasahambi ngokungcwele, useqala ukhumula iduku manje, useyaphema manje, uyaluka manje, usefaka ama lipstick, usefaka amabhlukwe manje, usefaka izikete ezincane, akasabonakala enkonzweni manje, akasahlanganyeli nabazalwane manje. Ngakho ke ngithanda ukuba abafelokazi abasha bagane. Yes sir. Bazale abantwana baphathe indlu yabo. Yes sir. Bangasiniki isitha ithuba lokuthuka. Go ahead. Ngokuba nakalokhu abanye sebechezukele kuSathane. Abanye sebechezukele kuSathane, waphuma nje kumyalela, waphuma kumyalelo kaNkulunkulu sokuzinikela kuSathane. Waphuma kumyalelo, umyalelo kaNkulunkulu umila ushintshe. Wena ungashintsha wena. Umyalelo kaNkulunkulu usezweni. Akekho umuntu ongakunika umyalelo wathi uqhamuka uNkulunkulu phambene nezwi. So, naye enye indaba futhi usakhona la uzoqhubeka. Le ndaba engikhuluma ngayo, awuhambi uyonginika incwadi uqala kaTimotheyu sahluko 4. Bese unginike uverse 1 to 3 noma to 4.
Incwadi yokuqala yaTimotheyu isahluko sesine ivesi lokuqala. Yes sir. Kepha umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayokuhlubuka ekukholweni. Ngiyabona lento engikhulumayo ikhulunywa iBhayibheli kepha iyahambisana nesikhathi esiphila kusona. So lento bekhulunywa iBhayibheli ihambisana nesikhathi esiphila kusona. Akuyona into esuka ekhanda lami le. Mina ukuze ngimazi uJesu fanele ngimazi ngezwi lakhe engesose lashintsha. Manje uyafakaza iBhayibheli ukuthi abantu abasahambi ngekwencwadi engcwele. Sebephumile emngcweleni. Bakangena izimfundiso ezidukisayo. You understand? Go ahead. Kepha umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayokuhlubuka ekukholweni benaka omoya abadukisayo. Omoya miningi imoya la. Uthi uJesu kwincwadi yaMathewu sahluko 23 noma ngiqale from ngifuna incwadi ezu2 sahluko 5 from verse 17 or 15 ngifuna usahluko 23 from verse 11 just ukugcwalisa lento engishoyo njengamanje bese nginike futhi incwadi lapho mase uqedile incwadi yesibili yaseThesalonika sahluko 2 verse 8 to 9 eveza lokhu ukuthi enye futhi ithi yamaroma sahluko 1 from verse 18 but manje awunike le yaMathewu sahluko 5 verse awuqale lapha ku verse 15. Incwadi yaMathewu isahluko sesihlanu ivesi no ngiyaxolisa ngine usahluko 7 sahluko 7 from verse 15. Incwadi kaMathewu esikhombisa isahluko seshumi nanhlanu. Yes. Ivesi le15. Xwayani abaprofeti bamanga beza kini bembathise okwezimo. Mako-ke beza ngegama lika Jesu ngithi uthi beza kunina bembathise okwezimvu. Siyazi ukuthi iwundlu uJesu. So umuntu embathise okwemvu uze ngomoya noma uze ngesimo. Khona leBhayibheli incwadi futhi ekhona kuTimotheyu ethi ke banesimo sobuNkulunkulu kepha bayawanqaba amandla akhe. So it's the same thing lesho uJesu uqobo lwakhe kwincwadi yaMathewu sahluko 7 uthi xwayani abaprofeti abamanga abeza kunina begqoke. Xwayani abaprofeti bamanga beza kini bembathise okwezimvu. Yes. Kepha ngaphakathi bayizimpisi eziphangayo. Nazo-ke mase uphinde unginike incwadi yakhe futhi uMathewu sahluko 23 esegcwalisa ukuthi obani labo. 23 from verse 11. Incwadi kaMathewu amashumi amabili nantathu. Yes. Verse 11. Kodwa omkhulu kini akabe yisikhonzi senu. Yes. Kepha yilo nalo oziphakamisayo. No ngiyaxolisa awunike usahluko 24. Yes. 24:11. Incwadi kaMathewu isahluko 24 verse 11. Yes. Kuyakuvela abaprofeti bamanga abaningi. So abona ngikele abaprofeti bamanga beza ngokuhlakanipha nangokukhanga nangobuqili. Beza ngalo igama lika Jesu. Siyakwazi lokho. So uma kuza umuntu athi uthunywe uJesu kepha akhulume into ephambene nezwi nomyalelo kaNkulunkulu. Lo muntu lo awukwazi ukumlalela. Mina ngilo ngiyintshela ukuthi fundana amaBhayibheli enu ngesizathu sokuthi baningi abaprofeti bamanga. Kuyakuvela abaprofeti bamanga abaningi. Bakhohlise abaningi. Badukise abaningi. So incwadi le yaTimotheyu yokuqala sahluko 4 iveza the same thing. Ukuthi umoya ukhuluma ngokusobala ukuthi ngezikhathi ezizayo, ngezikhathi zokugcina kuyakuvela izimfundiso ezidukisayo. Abanye bayolahlekelwa ukukholwa kwabo. Uthi uJesu kwincwadi yaMathewu sahluko 24 verse 11 verse 12 manje uthini? Ngenxa yokwanda kokubi. Yes sir. Kuza kuphola uthando lwabaningi. Luzokwehla uthando lwabaningi. Kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni uyena uyakusindisa. So uzokhuthazela kanjani kuze kube sekupheleni ungenabo umngcwele ngokweBhayibheli? Ungalazi iBhayibheli. Uzokhuthazela kanjani uma uzothatha yonke imfucuza
oyitholayo ungakwazi ukuyihlola ngokwezwi kaNkulunkulu ukuthi ngabe iyona lento, uzokwazi kanjani ukuthi ubekezele kuze kube segcineni. Bese ithi le ncwadi ke engiyifunayo manje lapha no before uye kuyona ngifuna ukuthi unginike incwadi yokuqala kaJohane sahluko 4 verse 1 nale futhi efuna ukuthi ngiqondise lento engishoyo ukuthi kubaluleke kangakanani ukwazi izwi likaNkulunkulu. Kubaluleke kangakanani ukuhlala ezwini. Uthi uJesu umuntu angeke aphile ngesinkwa kuphela. Niyalazi lolozi le. Kepha ngawo wonke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu. So umlomo kaNkulunkulu manje nina seniwenza ungabi nawo amandla. Sekwabantu abantshela izinganekwane abanamandla phezulu kwezimpilo zenu. Abafakazelwa eBhayibheli abantu abaningi abakhuluma ngoJesu. Bakhuluma uJesu wasenyameni ozojabulisa izinhliziyo zabantu. Bakhuluma uJesu ozodukisa abantu ukuze balahlekelwe ukuphila okuphakade. Beza nabo ngokudukiswa. Understand? Onginike le ncwadi le. Incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesine. Ivesi lokuqala. Yes. Bathandekayo. Bazalwane. Maningakholwe ibo bonke omoya. Yeyizwa lento engishoyo. Ithini incwadi yokuqala kaTimotheo sahluko 4 bese ubambe lo ncwadi leyo. Ngifuna ukukhombisa ukuthi iBhayibheli liyakhuza, liyasola, liyayala ukuze umntwana kaNkulunkulu apheleliswe kukho konke. So uma ungalazi iBhayibheli mzalwane uzobhajwa kwizimfundiso ezidukisayo. Kumnandi ukuhamba ngento oyaziyo umuntu ozothi mobuza uthatha blondo athi nansi. Meqhamuka umuntu athi uzokhuluma izwi athi uthathe uNkulunkulu angaphumla. Akafakazelwe iBhayibheli. Akekho uJesu ozojika namhlanje akhuluma okunye kubeni ukhuluma okunye. Aqhamuke ngomuntu ekhuluma okuphambene bese kuthi ezwini lakhe akhuluma okunye okuphambene. Nope, angimfuni lo Jesu mina. Ngifuna lo othi mangihlale kulesisekelo lesi. OkuyiBhayibheli ke manje bathi incwadi engcwele, imbhalo engcwele. Banike. Kepha incwadi yokuqala kaTimotheo isahluko sesine ivesi lokuqala. Yes sir. Kepha umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayohlubuka ekukholweni. Benaka omoya abadukisayo bese ithi lapha kwincwadi yoJohane sahluko incwadi yokuqala kaJohane sahluko 4 bese ithi bazalwane bathandekayo maningakholwa ibo bonke omoya. So manje wena uzokwazi kanjani ukwahlukanisa? Umbuzo wami lowo ngimile kulo mbuzo. Bokuthi iBhayibheli lithi baningi abazoqhamuka, baningi abazoshiya ukholo, badukiswe imimoya. Bese lithi iBhayibheli ningakholwa yibo bonke omoya. Kepha hlolani omoya ukuthi bangabaNkulunkulu yini. So vele yaqhubeka ichaze. Yabona kwakutshela ngithi bayaqhamuka ngegama likaJesu. Kepha mongayazi imfundiso kaJesu. Umuntu uzoza ngegama likaJesu kuwena. Wena uzomamukela ngoba naku uthi uze ngegama likaJesu. Kepha uthola ukuthi imfundiso iphambene nezwi. Angikwazi ukuthi umoya engcwele uzokhuluma ngami ngomunye umuntu. Ufuna ukukhuluma nami ngezwi lakhe. Izwi noma fika kumina songenzela engivezela isibonakalise ebusuku noma umbono wakhe akufanele uphambane nezwi lakhe. Into ebuhlungu abazalwane bakholwa ngokubona, abakholwa ngezwi. Mzalwane ngizophinde futhi. Into ebuhlungu ngani bazalwane nikholwa ngokubona. Umuntu bekwathula ubufakazi ka YouTube bonke abantu bafuna inamba yakhe. Angazi noma suke sebona ukuthi uNkulunkulu noma umprofeti yini. Bonke abantu bafuna inamba yakhe. Yapha bekuthiwa kungene eBhayibhelini. Hayi abanandaba bayadlula futhi badlula ngendlela engazi ukuthi akho lutho. Yapha makwathi umuntu uhlangene noNkulunkulu bafuna ukuyongena phakathi. Yapha zonke lezi abazilandela nomuntu ziphakathi eBhayibhelini. Yonke lento ayibuza lo muntu uba umazi uNkulunkulu ngempela uthi umntwana kaNkulunkulu ubuzolazi izwi lakhe ukuthi cha lo muntu ukhuluma into ebhalwe phansi. Mina nginandaba ukuthi ubani uthula ubufakazi uthini. Anginandaba ngifuna uqamba amanga. Into engendaba nayo ukuthi lo nto ayikhuluma iseBhayibhelini akusho ukuthi bese ngimzwile sengizofuna inamba yakhe ngathi manje somngani wami ngoba ngiyakholwa mina. Ayikho into special ngayo. Into special ngayo noma into special yilento ayishoyo ekumele mina ngiyithathe. Ukuthi ngibuzele umbuzo akanayo impendulo ngoba iBhayibheli linempendulo zonke. iBhayibheli leni
linezimpendulo zonke. But ngoba namavila nincamela ukulandela abantu nezimfundiso eziningi ezidukisayo ngoba namavila. Kanti yini uNkulunkulu athi abantu bamba awungiphele incwadi yaHosea sahluko 4 kusukela kuverse 1 kuze kuyofika kule verse le 6. Into elimazayo yile esoyiveza la ngeBhayibheli. Ngisho sahluko 4 noma usahluko 6 bengaphosisi. Incwadi yaHosea, Hosea nangu. Othi ngibone. Ungi usahluko 6. So la ku verse 1. Incwadi kaHosea isahluko sesithupha ivesi lokuqala. Yes sir. Wozani sibuyele kuJehova. Ngizomthini. Ngikhuluma into okabandi ngiyakubiza mina but angikubizi ngokuhlakanipha kwami. Ngikubiza ngalo izwi. Lithi izwi masibuyele kuJehova. Yeso. Wozani sibuyele kuJehova. Wozani sibuyele kuJehova. Ngokuba yena usidwengulile. Ngokuba yena manje useqedile ngathi. Uyasiphulukisa. Uyakusisindisa futhi. Usishayile. Noma sishayiwe. Uyakusibopha. Uyakubuya futhi asibopha amanxeba. Uyakusiphilisa ngezinsuku ezimbili. Asiphilise ngezinsuku ezimbili. Asivuse ngosuku lwesithathu. Siphile phambi kwakhe. Masimazi. Sijonge ukumazi uJehova. Sibheke ukumazi, masibheke. Lalela, mengisho nje yabona ngisho kanje ngifuna ukusho lokho. Masibheke bavezela incwadi kumele bayibheke bakukhombise le ncwadi le. Sibheke uJehova. Umuntu ofuna ukwazi uJehova kufanele abheke le ncwadi le. Nemali eningi yokuhlala lapha ku-YouTube njalo nibheke ubufakazi izwi likaNkulunkulu anilazi. Abafundisi abaningi bagcwele vele ku-YouTube but lezwi leli sishumayela lehlobo lesishumayela ngala bashumayela ngalo asibachomeli asibenzi futhi babe baba ingoba siyanifuna ukunikhombisa umehluko phakathi kokuyikhona nengokwesikhona. Masimazi uzomazi kanjani ungalifuni iBhayibheli. Sijonge ukumazi uJehova. Ukuphuma kwakhe kuqinisekile njengokusa. Uyakufika kithi njengemvula. Uyakwehlela kithi njengemvula. Njengemvula yamuva enethisa umhlaba. Yes sir. Ngiyakwenzani kuwe Efrayimi? Ngiyakwenzani kuwe Juda na? Yes sir. Uthando lwenu njengoyefu lokusa. Nanjengamazolo amuka ekuseni. Awuphinde lapha kusahluko 4. Khona indawo engiphuthayo. Sahluko 4 kusola ku verse 1. Ngifuna verse 1. Sahluko 4 from verse 1. Incwadi kaHosea isahluko sesine ivesi lokuqala. Yes. Izwani izwi likaJehova nabantwana. Izwi likaJehova ninabantwana bakwa-Israyeli. Ngokuba uJehova unokuphikisana nabakhileyo ezweni. uNkulunkulu kunento angafuni ukuthi yenzeke. Mephikisana ngabe wevumelana phela ukuba ujabulile ngakho konke. Uma ethi uJehova kunezinto aphikisana ngazo nabantu abakhile emhlabeni khona lokho kuyintando yakhe thina singafuni ukwenza. Lokhu kungekho qiniso. Ngokuba yini? Lokhu kungekho qiniso. Alikho iqiniso emhlabeni. Nomusa futhi awukho emhlabeni. Nakumazi uNkulunkulu ezweni. So manje uma ungalazi leBhayibheli ujabulise ukufakaza obuzo kwaYouTube amaBhayibheli yancane ukwafunda. Ayinancane ukwafunda. Mina ufakazi ngiyabulalela mina yakuphikisa. Kepha ngihola ubufakazi ngihola ile ncwadi le. Bese ngimtholela ubufakazi nakhona kusuke ngihlola kulento ayisho yamsana. Ngoba phela uzomlalela umuntu into ayishoyo saziyabuzeka manje ukuthi hayi angikwazi lokho ngale ncwadi phela ngiyayifunda le ncwadi angithi nobufakazi ngiyabulalela. So manje uma uzothwena hayi uNkulunkulu uthe ningabusayiphuza idrink ngoba ingcolisa imizimba yenu namanga ke manje sengiyakusola ke manje sengizokubuza manje ukuthi ngoba iBhayibheli lithini ngomuntu ofana nawe awucabange ngithi hey ungabusasidla isinkwe sebrown ungabusathenga inyama esilaheni asike sibheke phela ukuthi nje ungasasidla isinkwa ngithi ngathi ungabusayidla inyama ngithi ngifuna ukubheka ke manje ngeBhayibheli ukuthi lithini iBhayibheli bengifuna ngabantu abazofika bazodukisa abantu ngokudla asike siqala sibheke ngokudla awusamse lapha kwincwadi yamaTimotheo sahluko 4 lethu ifunde incwadi uqala kaTimotheo sahluko 4 bazodukisa abantu abaningi bebalahlisa
You understand? Incwadi yokuqala Timotheo isahluko sesine verse lokuqala. Yes, sir. Kepha umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayokuhlubuka ekholweni benaka umoya abadukisayo Yes. nezifundiso zamadimoni. Yabona abantu umoya odukisayo izimfundiso lalela mzalwane. Izimfundiso zamadimoni. Ngokuzenzisa kwabaqamba amanga abashiswe uphawu kunembeza. Sebeshiswe uphawu kunembeza kwabo. Laba abaqamba amanga basifunela udumo lwabo. Amen. Go ahead. Benqabela ukugana. Benqabela ukuthi abantu bangaganani. Bethi akuzilwe ukudla akudaleyo uNkulunkulu ukuba kwamukelwe ngokubonga yibo abakholwayo nabalaziyo iqiniso. Okay, ukuzila ukudla kukhulunywa ngalokho ukuthi banqabele abantu kuba badle ukudla okuthize. Amen. Noma badle ukudla. Amen. Manje njengoba bethi ukuzila uphambanisile bekuthiwa into is forbidden ayivumelekile. Ukuzila wenye into yabona isichasiselo sala simbi kanjani simbi. Le Bible lelezulu limbi lele likhona njengamanje. Ngoba izinto eziningi lizichaza ngendlela ephambene nale kuyiyona yona. To forbid something into ongavumelekile ukuthi yenzeke iyavimba bevimba abantu ukuthi badle ukudla. Yezo lonto bavimba abantu ukuthi badle ukudla. Ngithe ungayiphuzi i-drink Coca-Cola ngoba yakhiwa endlini yobumnyama kaSathane. Asike sibheke ukuthi uthini umoya ingcwele kwincwadi yokuqala kaTimotheo seKorinte sahluko 10 from verse 26. Ukuthi ngabe kuthiwa singayidli inyama mengifika lapha eChicken Licken noma mengifika eKFC uzongitshela ukuthi khona uhalali lapha manje ngoba kubhala uhalali angidli uhalali ngidla inyama mina. Ngiyanikhuza bazalwane. Abantu basebefuna ukulahla ama-ace bechitha izimpuphu ngoba naku kuthiwa no lucky star ngoba kuthiwa zilezi star kusho ukuthi ezikaSathane. Angidli uSathane ngidla ukudla kwakhiwe ngamandla kaNkulunkulu. Ukuthi uSathane usebrandile wathi ke ilucky star mina sengibona ukuthi hayi ngoba ngine lucky star hayi lokhu kunoSathane uwena noSathane. Ngoba usuvumela imfundiso edukisayo ekhohlisayo ukuthi kubuse engqondweni yakho. Angisayidli manje inyama ngenxa yokuthi hayi le kubhala uhalali. Siyazi abantu bahlabelana uyazi wena kunandaba mina ngifuna ukudla inyama. Ngifuna iChicken Licken. Ngifuna iPedros. Glory to God. Ngifuna ukudla inyama ngikhululeke. Ngabe isiboshwe ngenxa yabantu. Ngabusaya esinahenge ngicabanga ukuthi mhlambe inyama yamuntu le. Ngeke ngisadla unembeza wami ukhubekile. Ngenxa umuntu ozongitshela ukuthi hayi esihlaheni ozuyibona uzothi hayi umoya engcwele uhamba ungikhombisa. Uvela uSathane ngakuthatha ukukhombisa into ukuze uzobutshela abantu bezokhubeka mebedla bangabusakudla ukudla okuthize. Kubhalwe phansi kweBhayibhelini. You understand? Go ahead. Incwadi yokuqala abaseKorinte isahluko seshumi amashumi 23 namashumi 26 noma nesine. Yeah. Akungabikho zifunela okwakhe. Mangabe ikhona zifunela kwakhe. Kodwa kube yiloyo nalowo afunela omunye. Yilowo nalowo wabhekelela omunye. Konke ukuthengiswa esilaheni. Yayizwe indaba lalela mzalwane ngilalele izwi iBhayibheli litheni. Konke ukuthengiswa esilaheni. Kusho iBhayibheli ufuna incwadi 1 Corinthians abaseKorinte bokuqala isahluko 10. Akhona yedwa umuntu ozokutshela ukuthi ungakudla ukudla okuthize. Bese nibona izinto senizibonela izinto nini. Ngeke ulokuhleza ubona izinto ezirong into right. Ngoba wena ufuna into wrong. Yabona vele uma ufuna into wrong uzothola into wrong. Kepha uma ungaboni lutho wena uwazi ukuthi konke okukhona la ngomhlabeni kwaNkulunkulu iBhayibheli liyakutshela nje. Amen. Lithi konke okuthengiswa esilaheni ngidleni. Akusho ukuthi okunye kwakhe akusho ukuthi ingulube ungayithengi. So mozongitshela ukuthi ngingayidli ingulube. Ngidlala ngesikhathi sakho. iBhayibheli lithi konke okuthengiswa esilaheni. Konke okuthengiswa esilaheni kudleni. Ngoba yini? Ningahloli lutho ngenxa kanembeza. So manje uma ufika lapha sekuhlinziwe khona maselesele ngizobuzelani ngoba phela ngibona inyama mina. Ngiyabuza phela ngoba bazothi ke ngishisa lesele lalela. Lithi iBhayibheli konke okuthengiswa esilaheni kudleni. Uma nje ngingabulali ngeze ukufa bese ngidlile. Konke. Imali uma uzothi ke nomuntu pho ngazi ngani. Ngazi ngani? Ningahloli lutho. So bese qala ngihlola. Ningahloli lutho ngenxa kanembeza. So wena mase uhloli wena ozikhungayo wena ozibophayo mase wazi ukuthi inyama yeselesele leya wena angifuni wena ozikhubile so angingene. Mase uyongitshela manje hayi inyama yeselesele lapha vala umlomo wakho wena ozwile.
ungaloku ukhubekisa abantu lezo nto ngishoyo Amen. lento ngishoyo ngisho ngokuba ke ubhalwe phansi kuthiwa ungahloli lutho ngenxa kanembeza wakho Ningahloli lutho ngenxa kanembeza ngokuba umhlaba ungowenkosi nakho konke okukuwo. so ungalinge udukisa abantu yabo lento sikhuza nomoya ukuthi nihambe nolandela imfundiso zabantu ezinamanga la niyagcina seniduka ngenxa ongalazi iBhayibheli awubuyele incwadi kaHosea batshela ukuthi yini babulalayo sahluko 4 sukela kule verse afunde kulona Izwa okay. noma kuthiwa verse 1 noma verse 2 Amen. Izwani izwi likaJehova nina abantwana bakwaIsrayeli. yeyizwe lonto leyo Amen. izwali izwi likaJehova nina abantwana bakwaIsrayeli Ngokuba uJehova unokuphikisana nabakhileyo ezweni. inkinga uNkulunkulu kunezi zinto ezenzakalayo angahambisani nazo lemhlabeni Lokhu kungekho qiniso alikho iqiniso namusa. awukho umusa Akumazi uNkulunkulu ezweni. akukho ngisho ukumazi uNkulunkulu wewe uzumazi uNkulunkulu ubalekela lencwadi le ngeke uzumazi futhi uNkulunkulu uzokhetha lencwadi izincwadi ezijabulisa wena uNkulunkulu ufuna ukumazi njengoba efuna ukwaziwa ngokwezilwakhe kusukela kwincwadi yaGenesis kuyophuma kwincwadi yaRevelation so kule Bible esilenzayo noma esisebenzela phezukwalo kunezincwadi sizozifaka ezingekho ezazikhona ezu16 ezakhishwa so lezo zincwadi ezinye ezazi ezimele sigcwalise konke okukhona eBhayibhelini incwadi yaEsdras incwadi yaJasha incwadi yaMakhabisi incwadi yaSuzana incwadi yokuhlakanipha kwaSolomon incwadi esinezezelo kaEsther ziningi so lezo zincwadi siyazidinga ukuze sibe nokuqonda okupheleleyo sengizazi zonke lezo zincwadi manje njengoba ngizazi lezi ncwadi ingakho sozifaka ngoba le Bible nje ubona lumqinqo iKing James Version esingisi le inawo wonke umsoco esifunayo manje njengoba sibuyisele esiZulwini senzela ukuthi silungise lamaphutha ngoba khona amaphutha kuyichasiselo esikhona la ngoba phela mawusho igama ngesingisi uforbid nokuzila into ezuthu ezahlukene ukuzila ukufasta ukudla ukufasta usukuzila ukudla ukuforbid awuthi uforbid ukuvimba ukuthinta inhlobo ukudla so lezo zinto lezo ezinjengalezi sifuna ukuziqondisa ukuze ulimi leBhayibheli uliqonde njengoba lifanele ungafundi into mase uyasingisini iBhayibheli yaziphikisa no umuntu oyichasisela owachasisela ngendlela engafanele so asibuyele ngapha ke manje njengoba lingekho iqiniso awukho umusa animazi uNkulunkulu ithini emva kwalokho Kukhona ukufunga nokuqamba amanga. kugcwele ukufunga nokuqamba amanga Nokubulala okuphethe igazi nokweba nokuntshontsha nokuphinga ukuphenga Bayafola. nokusebe ngaphezulu nokuphinga bayafohla. bayibona umefohla kusuke khona indlela noma khona isibaya esikubiyela izwi kaNkulunkulu liyabiyela wena bese ubona izinto ngaphandle ngalo uthatha ukhamba uhamba ngomngcwele uke emshadweni waphuma wona ngaphandle uyafohla wena bayafohla Izingazi zilandele izingazi. abantu abangenalwazi balandela abantu abangenalwazi Ngalokho izwe liyadabuka izwe liyakukhala lidabuke bonke abakhe kulo badangale abakhe kubo badangale kanye nezilwane zasendle nezinyoni zezulu. ayikho into emnandi njengokwazi iBhayibheli mzalwane ngoba ngifundisa ngalento uyamuza umoya ingcwele ekhuluma nawe uzwela wena umoya ingcwele ngoba ngithi ke mina ngihlola umbhalo phezukombhalo isiyalelo phezukwesiyalelo umuqa phezukomuqa ngenzelani ke ungathi uthi ngani wathi nje wena mina ngithi ilithi iBhayibheli nakho kubhalwe phansi uthini ngalokho uthi uhlangana noJesu wakhuluma lento ayikhulumile kwena uthi uJesu manje uJesu eliphikisa izwi lakhe hayi akaliphikisi angithi kwasha kwacima kwavutha mina ngitheletheni iBhayibheli anginike incwadi yesibili kaTimotheo sahluko 3 verse 16 bese uqale noma starting from verse 12 bese uya ku16 khona izokugcwalisela ukuthi baningi abeza ngomoya wokuduka sebedukile sezogcwaliseka le verse lele ngizolifunda la incwadi yesibili kaTimotheo sahluko 3 verse 12 to 16 Incwadi kaTimotheo yokuqala sahluko 3 from verse 11. yes Amen. Nokuzingelwa nezinhlupheko ezangehlela eAntiocha nase-Ikoniyu nase-Listra ukuzingelwa
ukuzingela okunje ngakhuthazela kukho kepha inkosi yangikhulula kuko konke. Yes, sir. Yebo. Yebo. Bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu kuKristu Jesu bayakuzingelwa. Yes. Kepha abantu ababi nabakhohlisi bazoqhubekela ababi nabakhohlisi bazoqhubekela phambili bande bubini bedukiswa. bedukiswa. Kepha wena yima kulokho ukufundile. Yima ufundephi noma uzwile ngomuntu elalela. Kukhona ukufunda. Umuntu akufundise into engekho eBhayibhelini. Mina ngikhuluma ngokufunda into ekhona eBhayibhelini. Kufanele ngime kulokho engikubonile eBhayibhelini. Kepha wena yima kulokho okufundile. Yebo. Nowakuqiniseka nalokho enqiniseke ngakho. Wazi ukuthi ukufunde kobani. Nokuthi kusukela ebantwaneni wazi nokuthi kusukela ebuntwaneni bakho wazi imibhalo engcwele enamandla. Imibhalo wazi ubufakazi komunye umuntu wafundiswa omunye umuntu ngobufakazi baka YouTube nako internet. Wena ukholwa izinto zaka YouTube no internet. Mekhulula ngembhalo ukuthi dololola kona ku empty ngazi ukuthi ihholo elingenalutho noma ihhovisi elingenalutho elingenamafayela elingenamaphepha elingenalutho. Akho lutho akho ngisho incwadi encane. Kugcwele nje ulutho ku-empty. Kepha izimfucuza zezimfundiso zemimoya amadimoni edukisayo igcwele yona. Ifana nefu elingenamanzi liyinkungu. Ifana nomthombo ongenamanzi ufika phakathi ku-empty. Banike bese siyavala. Nokuthi kusukela ebuntwaneni wazi imibhalo engcwele enamandla ukukuhlakaniphisa. Enamandla ekuhlakaniphiseni kwakho. Kube insindiso ngokukholwa iyona imibhalo ezokusindisa. You understand? Ngokukholwa kuKristu Jesu. Ngokuba ukholwe yizwi. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Yes. Ilungele ukufundisa. Nokusola. Nokuqondisa. Nokuyala ekulungeni. Soze ngaqondisa ngokuhlakanipha kwami noma ngokucabanga kwami. Ngiyokufaka eBhayibhelini ngikushaye ngayo yonke lensila lekhona ngikhuculule ngayo. Ukuba uyabona le ngikhulumayo ifakazelwa yilento le kwincwadi yase-Efesu 5 sukela kuverse 24 kuze kuyophuma kuverse 26. Incwadi ikhuluma ngokuthi uma uJesu umebuya njengoba sithiwa izwi laNkulunkulu liphelele. Ibhalo le iyona le esondeza kuNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu singanezelele ezwini lakhe ngokuba siyotholakala singabantu abaqamba amanga bese siyasolakala. So la uthi umbhalo kwincwadi yase-Efesu 5 verse 24 to 26. Incwadi yase-Efesu 5 verse 24. Yes. Kepha njengokuba ibandla lithobela uKristu. Ibandla abantwana bakaNkulunkulu bathobela izwi likaNkulunkulu. Kanjalo nabafazi bathobele amadoda ezintweni zonke. Bafazi yayizona lento leyo. Ngicela uzwisise le verse le ngicela uzwisise. Kanjalo nani bafazi thobelani amadoda enu ezintweni zonke. Madoda thandani omkenu. Nawe ndoda thanda umkakho njengalokho njengokuba ke uKristu ulithandile ibandla. Uthande ibandla. Wazinikela ngenxa yakhe. Wayesezinikela ngenxa yebandla lakhe. Ukuba lingcwelise. Imake uma engcwelisa uKristu ungcwelisa ngani ngezwi. Yezona lonto leyo. Umebuya ubuyela izwi lakhe eligeziwe ngezwi. Alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. Isigezo samanzi ngezwi. Kusho lo mpaphathi sowenziwayo nangokuhlala ezwini. Iyona lento lesendeza kuNkulunkulu ngokuba mebuya uJesu ubuyela ibandla elinjalo. Ngeke uJesu aza kwahlulela ukuthi wena wezwa ubani ekhuluma but iBhayibheli lami azange lifakazelwe loyo nto leyo. iBhayibheli ligcwalise phela kulokho onakho nalokho okuzwayo. Makuba ukuthi kuyafika lokho okufikayo wena uhleli kwisisekelo seBhayibheli. Ungabe wena sowuthatha lezi zinto mase uhamba umuntu ontantayo ongenayo imfundiso epheleleyo. Yezona lonto leyo. Awubalinike le ncwadi yaseKorinthi yasesiqedwe uHosea lapha bese sihamba sekwincwadi yaseThesalonika esovala ngayo sahluko 2 verse 8 incwadi yesibili esethuselwe kuHosea
sahluko 4 verse 3. Ngalokho izwe incwadi kaHosea isahluko sesine ivesi lesithathu. Yes. Ngalokho izwe liyakudabuka. Izwe liyakudabuka. Bonke abakhe kulo badangale kanye nezilwane zasendle nezinyoni zezulu. Into eyenza kuze kube njalo ungabi khona kokungcwele. Lo uNkulunkulu ekhala ngobugebengu, intshontsha, amanga, ungabi khona kweqiniso, ungabi khona kozwelo. Lokho kuletha ukudabuka ezweni ngoba uNkulunkulu akadalelanga izwe ukuba kube khona lo moya obusayo njengamanje. Go ahead. Yebo. Yebo. Nezinhlanzi zolwandle ziyakususwa. Yebo. Makungabikho ophikisana nomunye asole omunye. Yes. Nokho abantu bakho bayakuphikisana nabapristi. Yes. Mpristi. Yes. Uyakukhubeka emini. Yes. Kukhubeka umprofeti kanye nawe ebusuku. Yes sir. Nonyoko ngiyakumbhubhisa. Abantu bami babhujiswa ngokweswela ukwazi. So uma methi uNkulunkulu mangabe khona umuntu osola omunye akwazi ukusola omunye umuntu ungekho isisekelo sokusola. Ngokuba awukwazi ukusola umuntu ukuhlakanipha kwakho. Uma ethi yobhubhisa abapriesti nabaprofeti ngokuba abasahambi ngentando kaNkulunkulu, abasakhuluma izwi. So abantu into enza ukuthi aholele kulezi ukuthi abantu bami bayabhujiswa noma bayaphela ngenxa yokusola ulwazi ukuthi akekho okhuluma izwi kaNkulunkulu. Ingakho ethi abantu bami baba yabona qhubeka ufunde khona uzokuchazela for lento engishoyo. Uverse 6 noma uverse 5 noma uverse 6. Mpristi uyakukhubeka emini. Uyakukhubeka emini yini akanalo ulwazi. Amen. Kukhubeka umprofeti naye umprofeti wamanga benabapriest bamanga bawukhubeka ebusuku. Nonyoko ngiyakumbhubhisa. Nalo-ke lebandla leli lithi likhona nalo liyakubhubha. Abantu bami babhubhiswa yokuthi abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi ngokuba ukulahlile ukwazi. So ngenxa yokulahla iqiniso nami ngiyakulahla wena. noNkulunkulu uthi akanandawo awunandawo kuyena. Ungabi ngumpristi wami. So ngeke usaba umpristi. Lokhu ukhohliwe umthetho kaNkulunkulu wakho. Yini ebalekile umthetho kaNkulunkulu. Lokhu ukhohliwe umthetho kaNkulunkulu wakho. Yabona ngitshela iBhayibheli libalekile. Angikhathali ukuthi ngabe uthini. iBhayibheli lisekelo sakho konke thina siyikho emgcweleni. Asinaki ukukhonza uNkulunkulu ngenye indlela. Ilebholwe phansi ekuyiyona elungile. I-right le. Anginankinga nobufakazi but ubufakazi mephambene nentando kaNkulunkulu. Ngeke kulunge. Ngeke ngikwazi ukwahlukanisa futhi ubufakazi ukuthi ngabe bulungile noma cha ngenalo ulwazi kaNkulunkulu. So into esibhubhisayo esiholele ekutheni ke sigcine sesilandela imoya ejukisayo nezimfundiso zamadimoni ingokuba yini asinalo ulwazi kaNkulunkulu. Lubalekile nokufunda ukuthobeka kubalekile. Amen. Ukuze ufunde. Amen. Onginika incwadi ke yaseThessalonika yesibili sahluko 8 bese siyavala. Sengivala nje uma kuukuthi ngempela awufuni ukuhamba ngeBhayibheli. Yabona ngizoyibelesela kuze kube sekupheleni komhlaba noma ekupheleni kokuphila kwami ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi nifunde amaBhayibheli enu. Yenjalo ukuthi umoya ingcwele ungehleli kunina ingoba amaBhayibheli onafunda. Ujabulela ukuzisola ezonweni zakho. Uphenduke. Bese uphendukile uphelela kuphi? Uphelela kuphi? Ngoba phela indlela enifuna sihambisane sihlanganyele emkhulekweni. Ehlabuleni isinkwa nasekutheni ke sihlale emfundisweni. Andifundisi izoba mnandi sonke masizoba lizwi linye. Lapho masihlukene phakathi nendawo wena ngoba uthi sawusindisiwe ke manje so right obhaphathisiwe so nomoya ingcwele unawo umoya ingcwele ngoba ubhaphathisiwe. Lithi iBhayibheli iphendukani yilowo nalo abhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Amen. Khona ke niyobe senamkeliswa isipho sikamoya ingcwele. Lapha ngeke usamkeliswe isipho sikamoya ingcwele uhleli ungafundi. Ungahambi ngemfundiso ephilileyo. Ngeke. uNkulunkulu akakhonzwa ngendlela esifuna ngayo thina. Ukhonza ngendlela ayibekele thina usimkhonze ngayo. Yezo lonto leyo. Maningi incwadi isibili yaseThessalonika. Sahluko 2 verse 8. Incwadi yesibili yaseThessalonika isahluko sesibili ivesi lesi8. Yes sir. Lapho ke uzakwambulwa lo ongenamthetho. Egcineni kwakho konke lo ongenamthetho uzakwambulwa. Eyakumqeda inkosi uJesu Kristu uJesu ngomoya Kristu womlomo. uzobe semxosha noma esemqeda lapho uzobe semahlulela lowo ongenamthetho. Ukumshisa ke ngezwi lapho khona bese mahlulela.
imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. So mase buya uJesu uzochitha uSathane lo ngenamthetho nabalandeli bakhe. Go ahead. Lo okufika kwakhe kusebenza kukaSathane ngawo onke amandla. Go ahead. Nezibonakaliso nezimangaliso nezibonakaliso nezinkohliso nayo yonke izibonakaliso zamanga lezi senikholelwa izona manje. Nikholelwa amanzi, nikholelwa ke ukufaka izintambo, nikholelwa ukubeka izandla, nijabulisa ukubeka izandla. Yonke into enijabulelayo nje ifuna ukuthi nina mfundisi nimcebise futhi. Anankinga kubacebisa kubafunga ngoba vele sebeniluthile ngamanga. Go ahead. Nangayo yonke inkohliso yokungalungi. Nangayo yonke inkohliso yokungalungi kwababhubhayo. Ngenxa yokuba bengavumanga. Ngenxa yokuthi abavumanga ini ukuthanda iqiniso. Ukuthanda iBhayibheli. Ukuze basindiswe. Ukuze nisindiswe. Ngalokho ke uNkulunkulu bathumela amandla okuduka. Unikele uNkulunkulu kumoya wokuduka. Njengoba bebaningi abaprofeti bamanga ingokuba usebanikele kulowo moya. Nabalandeli babo baningi njengoba kuthiwa iBhayibheli lithi iBhayibheli bayodukisa abaningi. So namanje seninikeliwe kulomo ngoba niyathanda izinto ezijabulisa inyama baze bakholwa ngamanga bese nikholwe amanga ukuba bonke abangakholwanga iqiniso benamela ukungalungi balahlwe. Understand? iBhayibheli isho njalo. So uma unempela ufuna ukuhamba noJesu awubuyele eBhayibhelini. Awubuyele eBhayibhelini sike sihambe sihlola imbhalo. Kumnandi ukuphendula izinto ezibhalwe phansi eBhayibhelini abantu abangaziqondi ukukhombisa lokho inkuthalo ukuthi bafuna ukulazi izwe ezinye izinto abaziqondi. So ngiyanicela bazalwane ukuba sibuyele ezweni kaNkulunkulu. Sifunde iBhayibheli ngokuzinikela. Sihlale kwimfundiso eseBhayibhelini. Iyona eza kusindisa. Uma umuntu afika nofakazi uyolazi izwi ukuba lento iqhamuka kuJesu ngoba uyalazi iBhayibheli. Bantu bengaqhamuka kuNkulunkulu lonto wena uyothatha yonke into. Ngenxa nawe eveli. Unginike incwadi yezenzo 2:38 sesivala. Incwadi yezenzo chapter 2 verse 38. uPetro wayesethi Pendukani. Ilowo nalowo wabhapathiswa egameni likaJesu Kristu ukuthethelelwa kwezono zethu. Wabhapathiswa egameni likaJesu Kristu ukuthethelelwa kwezono zethu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Khona sobe sisinikwa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Okay. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Amen. Mawufuna ukuzisindisa ungene emanzini egameni likaJesu Kristu bese usithinta kule mininingwane oyibonayo ukuze kwenzeke lokho kufanele. Umbuzo kwaSis Precious Collins ngizophendula kusasa ekseni ngesonto. Ingoba kumele ngilungise lento le esidila nayo njengamanje ekumele sikhulume ekuyiyona ebalekile. Right, kwenzakalani la? Kuyiyona ebalekile ukuthi sifinyelele eqinisweni. Siphinde sibonane futhi kusasa ngesonto ekseni ngo11 uNkulunkulu evumile. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane uNkulunkulu egcine. Osibona umkhuleko bright. Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu uNkulunkulu namandla siyabonga izwi lakho Nkosi kuba inkemba ilola inkemba. Siyacela uNkulunkulu namandla izwi lakho liqhubeke njalo Nkosi libe ngumlilo enhlizweni zethu empilweni zethu lishise lonke ukhula uNkulunkulu namandla olungatheli oludala ukuthi Nkosi izwi lakho lingakwazi ukukhula Nkosi lithole indawo ngaphakathi kithi ukuba lithele izithelo zokulunga. Siyacela Nkosi uJesu Kristu ukuba lolu khula lususwe izwi lakho Nkosi uJesu Kristu. Siyacela usiphe intshisekelo namandla okuqhubeka njalo sihlale izwini lakho singcwelise imphefumulo yethu ngezwi lakho uNkulunkulu namandla. Wena Nkosi uJesu Kristu uyisinkwa esivele ezulwini. Siyacela Nkosi usiphe njalo leso sinkwa esingamandla kaMoya oNgcwele empilweni zethu. Sibe nentokozo Nkosi sililangazelele izwi lakho sililambele Nkosi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu mayenziwe intando yakho empilweni zethu. Siyabonga umuso ongaka uNkulunkulu namandla ukuba wena uzile Nkosi wabonakala enyameni ukuba unqobe yonke imisebenzi namandla obumnyama egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen.